Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel, ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa, ngumshana wakwaNgcobo fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela, umzukulu kaMdumo ozala uthumbu la tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonja. Webafowethu, kuhlala kuyintokozo enkulu ukuthi ngifike la kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. La sifundisana khona isintu, sichushisane, silulekane ngezinye zezinto othola ukuthi sesiyaziphambanisa. Hayi ngoba ulwazi singenalo, kodwa ngoba naku silibele kwesinye isikhathi siphazanyiswe izinto ezithile. Bese kwaba izona eziba imithelela ukuthi sisuke kwinyathuko yokhokho bethu. Webafethu, ayikho into enkulu nenamandla njengethongo. Ithongo linamandla webafethu. Ngiye ngidabuke mangibuka abantu laba bakholwayo beguqula ithongo labo balenze liba bacindezeli phezu kwempilo zabo. Ulenza kanjani ukuthi ithongo libe umcindezeli phezu kwempilo yakho? Yabona ngenkathi wena uqala ucabanga ukuthi yonke into ingesonto, yonke into ingenkolo okholwa kuyona, ayathukuthela amathonga kini, anyanye bese avela yeke ukwenzela izinto, avela abambe zonke izinto athula athi ngeke simnike lo, ngoba thina usesithatha kancane, usecabanga ukuthi yonke into ingesonto. Uhamba uye esontweni bakuthandazise, unikele, bafike bona bakuhlwithe. Uthola ukuthi uNkulunkulu unawo amandla ukuthi akwenzele leyo nto, kanti naye futhi ubapha amandla ukuthi benze noma ngabe yini kuwena. Ingakho phela kuthiwa abazali bawuNkulunkulu wakho uqala. uNkulunkulu wabadala ukuthi babe namandla. Uyabona ngenkathi inkolo uyithwele ngeqoma, uthi usufika kini wena usuhambisa yona kakhulu phambili. Yonke into wena oyenza kini singenkolo kuyabacika abantu abadala lokho. Kuyabanyanyisa abantu abadala ukuthi yonke into wena usuyenza ngenkolo. Indaba yabo wena awusayingeni indaba yayo. Yonke into nje kuwena isiyinkolo. Inkinga leyo nto bafethu, yabona abantu abadala bafethu banamandla abantu abadala. Mina ke akekho umuntu engimsaba ngaphezulu kwabantu abadala. Ngisho umthakathi mina nginendaba naye. Uma kwenzeke okubi kumina kwathi umthakathi angibi nandaba, kodwa makuyithongo, kuyilona elingiphendukele, cha impela ngiyatatazela, angilali ngisho ebusuku. Uma ukuthi nje khona iphutha elenzakalile, abantu abadala bangifulathelile, ayike bafowethu kufanele ube nestress esimene esinjalo. Ayinhle lento bafowethu ukuthi ngaso sonke isikhathi uma kukhona into enhle eyenzakalile kuwena, bese wena uthi yenziwe uNkulunkulu, ekubeni uNkulunkulu edala abantu abadala amathongo akini ukuthi kube yiwona akwenzela izinto, kodwa wona bese ungawababazi, ubabaza umkhulu womkhulu. Ayinhle leyo. Awuthi ngixoxele enye indaba ezoba umfanekiso walento engiyishoyo. Ngelinye ilanga ngathi ngisuka la angazi ngangiye kwesiphi isitolo, ngihamba la edolobheni. Mangenyuka ngijomba uWest Street, ngijomba uPine Street. Kukhona le ndawo le ebekwe amakhosi akaZulu. Yayisendlala ukhaphethe obovu ngalezo zikhathi. Mangihamba lapho nginqamula, ayingihlangane nenye insizwa ingishayise kabuhlungu ngeqalaba lensizwa, ngithi kodwa lo muntu madoda ngisuka ngani. Ngithi awunsizwa ngithi wasazongishayisa kabuhlungu aka, avela axolise lo muntu lona, yabona. Engibone nami ukuthi lo muntu wasasaxolisa kangaka. Hayi ngingabi nankinga lehlukane kanjalo. Uma ngithi ngoweli robot, ubuye umqondo ukuthi hayibo. Makhalekhukhwini namu
ifoni ayisekho. Ayi ngizikwankwathi ngithi hayibo ifoni ayikho, ngivula isikhwama hayibo ifoni ayikho. Uma ngibheke emuva nayi lensizwa iweli robot iyashesha iza kumina. Ngithi nangu lo muntu ongishayisile ake ngihambe ngekuyena. Uma ngizohlangana nawo lensizwa ifoni yami iphethe ngesandla. Kwakuyi Samsung leyana yayinzima kakhulu leya Samsung leya. Hayi ukuthi mhlawumbe kwakubhophopo, kwakuyifoni enzima. Samsung yabona le Samsung le angazi kwakuyi S1 enzima kodwa. Yayibiza ngalezo zikhathi ngoba ngiyakhumbula kahle ngangiyithenge ngecontract leyo phone le kwa Vodacom. Lensizwa iyayibuyisa le phone yami le. Mangihlangana nayo ithi nayi ifoni yakho mfowethu. Ngithi ubuyithathe lana uthi ngoba nangu nje ngiyayibuyisa. Ngiyithatha ifoni yami ajike futhi ahambe. Ngethuke mina ukuthi hayibo. Kwenzakalani manje? Lo muntu ayibuyisa ifoni. Athi omunye usisi odayisa eduze kwala awenginikela khona lo bhuti ifoni. Athi cha unomuthi ibhuti. Ngithi mina ngobani? Uthe lo muntu uhleze babamba abantu ifoni. Wena uyibuyisa kanjani le foni yakho? Khona le ngiyakhona. Hayi ngihambe. Ngixoxela abafowethu nabangayikholwa lento ukuthi hayibo. Uyibuyisile kanjani? Ukhona umuntu okubamba inkunzi ayibuyisa into yakho. Lalela. Uma ngifike ekhaya sengiyayixoxa le ndaba. Ngixoxa le ndaba kukhona umkhulu nogogo. Hey, ngixoxa le ndaba ukuthi hey lalela phela wegogo. Ngithe ngihambe eThekwini ngabanje inkunzi. Uma ngibamba inkunzi lo muntu wathatha ifoni yami. Ngithe mangibona ukuthi ifoni yami ayikho, mangiphenduka ngithi ngibuyele emuva. Nangu nawe uyashesha wazonginika ifoni yami wayibuyisa. Wabe sethi ugogo, ha, ayimkhulu uShembe mntanami. Wakusiza uShembe. Hey! Ayi. Yey! Wabuya inyathele emsileni ugogo ngokusho njalo. Ayi wabe sephendulile umkhulu. Wathi ini? Angizwanga. Awuphinde. Awasekho amathongo le ekhaya. Awasekho amathongo le ekhaya. Ungani ungasho ukuthi amathonga le ekhaya abe namandla mfana akuvikela abuyisa umakhala ekhukhwini nakho. Sekushembe nje manje. Sekushembe. Amathonga le ekhaya asasebenzi. Yongalinga ubhede la. Ngathi mina hayi mkhulu. Hayi mkhulu ehlisa umoya. Awucabangeke. Kunabantu abaphilayo. Esithi masimbabaza lo Shembe ezintweni ezinhle esizibona zenzeka empilweni bese basikhumbuza ukuthi hayibo bakhona nabantu abadala bale ekhaya. Bona basenomsebenzi. Njengoba wena uneminyaka emibili uyibonile le ndaba kaShembe. Abantu abadala bona usabababazi. Ayisekho into enhle abakwenzela yona. Kungani ungathi ithongo noNkulunkulu libe namandla? Kungani abantu abadala manje sivele sikhohle ibona? Abacasuki yini uma thina sesizokhohlwa ibona? Ekubeni uNkulunkulu ebadalile ukuthi ibona bayoba namandla bakwenzela izinto. Wathi umkhulu haya akuhambe kanjalo. Amathongo ale ekhaya amvikelile lo mfana. Ehlangene naye uShembe amkhonzayo. Asingawashiye emuva. Uma ufuna ukubabaza yena uShembe, mubabaze kanye nawo. Ngoba uShembe uma nithi uNkulunkulu uyena owawadala amathongo ukuthi nawo ayokwazi ukuthi abe isihlangu sokumvikela, abe isibani sokumkhanyisela. Manje na-ke thina lezi zinto esizenzayo emakithi sizenzelani? Ukuthi yonke into enhle asibabonga abantu abadala, sibonga uNkulunkulu. Ekubeni uNkulunkulu kuyena odalile ukuthi abantu abadala kube yibona baba isibani. Uyazi ukuthi kukhona umuntu osebenzayo, kodwa lo muntu njengoba esebenza akakaze ekhaya enze lutho. Abantu abadala bakuba akakaze abenzele lutho, kodwa usakwayithatha inkomo wayigquba wayesontweni, usakwawukhipha u10% emholweni wawusesontweni, wayakonikela. Kodwa mezibuka izinto zakhe kukhona la sezixhuga khona, khona lezixhuga khona, kodwa uyanikela esontweni, uyakwenza konke. Inkinga ekhona wena imali yethongo udiza ngayo emasontweni, ithonga ulenzele lutho. Kubalekile ukuthi ithongo lakho ulikhumbule. Sithi isintu ithongo liyabhekelwa. Wena ulibhekela nini lakho ithongo? Njengoba ithongo likunikile umsebenzi,
lakunika amandla ithongo, lakunika ngoba likwethemba ukuthi lamacala elibhekene nawo, lamacala egceke uzokwazi wena ukuthi uwagcine. Kodwa nokwenzanga lokho, omunye wavela wayithatha kwaleyo mali wayibophela emthondweni wayidla namantombazana. Abantu abadala kodwa akabenzele lutho. Uthola ukuthi kukhona isalukwazi lekhaya esingasibhincili isidwaba, kukhona ikhehla lekhaya elingakhushulilwe. Kodwa umuntu wenza njani na? Uma ethola imali nje into ayenzayo uthenga i-iPhone, uthenga ingubo zokugqoka, uba muhle, kodwa akahluphi ngokuthi ekhaya amathongo akithi yini edingakala ekhaya, yini eyicala ekhaya. Uthola ukuthi umuntu uyasebenza kodwa inqubekela phambili akayibone. Ingoba abantu abadala bayakwazi ukufunda umdlinzo wakho ukuthi wena yini oyidlinzayo, yini oyicabangayo, awuyicabanga indaba yakho. Kufana ngabe emsebenzini uyapromotha kodwa ngoba ukaze wenze lutho emsamukeni, awukazi uwenzele lutho abantu abadala bakini. Bathi abantu abadala kuyefana noma ngawuthola lo msebenzi uzosenzelani ngoba ngeke asenzele lutho. Hamba uye konikela, ushembe bafowethu, uNkulunkulu ushembe. Ushembe uyabazi labantu abadala bangale. Mina nginabo ubufakazi baloko, ngangafika la ngaxoxa ngokhokho kamama ngizomenzela umsebenzi ukuthi kwenzakala. Ushembe labantu abangaleni uyabazi kanti futhi uyabahlonipha ngoba uyena obadalile ukuthi babe namandla phezukwethu. Yingake egqugquzela inhlonipho noma ngaze kuthiwe wena usanda kuphenduka uzojoyina inkolo yakho ushembe. Uma bethi basa umlilo ngesabatha abazali bakho kufanele ubase umlilo. Uma bethi pheka ngesabatha bona bengakholwa kufanele ukwenze lokho ngoba ushembe ukhuthaza inhlonipho. Ushembe owabantu bonke ingake uyisa abo bonke abamkhonzayo. Ushembe nje bafethu ukhuthaza inhlonipho. Manje ke bafethu kubalekile ukuthi singagcini senza amathongo ethu abe yizitha nenkolo esilandelayo, abe yizitha noNkulunkulu esimkhonzayo owawadalayo nawo amathongo, wawanikeza amandla kodwa wona wasakwazi manje ukuthi abe nalamandla uNkulunkulu ayewadale wawanikeza wona ngenxa yethu. Kubalekile bafowethu ukuthi ithongo silenzele lokho elikudingayo. Ithongo bafowethu liyabhekela. Ubona nje ufuna umsebenzi kodwa manje awutholi, inkinga ekhona. Abantu abadala bafunda inhliziyo yakho, bafunda imidlinzo yakho, okuwukuthi lokho kukhipha emlomeni ukuthi uzobenzela u1 no2 akukona lokho kusenhlizweni. Wena uma kwathola ipromotion njengoba ufuna ukupromotha nje emsebenzini, ucabanga intombi yakho. Wena uthatha imali uyipha amantombazana. Ubani wathi intombazana uma uthandana naye iyaphiwa imali? Ayiphiwe imali intombazana. Umuntu omupha imali insizwa umngakho okuganile, hayi intombi. Kuyisichitho ethongweni ukuthatha imali uyipha intombazana. Kuyisichitho bafowethu. Intombazana oyipha imali udadewenu. Intombazana umfana omupha imali umfowenu. Kuyisichitho dadewethu ukuthatha imali ethongo lakini uyipha isoka. Isichitho leso esibi. Leyo nto ingakuphambanisela into zakho ziphele nya. Ungabophika nomunye umuntu ngoba lowo muntu wena ophika naye ithongo lakhe nelakho alifani. Uyabona? Kodwa la ngikhona bafowethu ngiyimpunga yesintu ngithi ake sime kancane ukuthi kona konke okuhle okwenzakalayo sesibabaza uNkulunkulu. Abantu abadala kusho ukuthi bona basenamsebenzi. Abantu abadala bazokugqilaza. Mina nje mfowethu awusoze wangizwa uma kukhona okuhle okwenzakalayo bese ngithi hawu wazi wangisiza ushembe cha. Ngeke ngikwazi ukuyenza leyo nto. Bazi bangisiza amathongo akithi noshembe. Uyabona? Amathongo akithi phambili noshembe. Ushembe udale wona amathongo akithi ukuthi kube yiwona ahamba phambili. Ukuthi kuzwakala kanjani kuwena mina nginandaba nalokho. Kodwa mina into engikutshela yona ngibabaza amathongo akithi noshembe. Umuntu mina ngisho ekhuluma kumina ethi awu newethu awu ukuthi kwashembe ngithi cha, okwethongo lakithi. Okwethongo lakofuze. Uyabona? Ngoba manje kubalekile ukuthi siqondisane ukuze amathongo asiphethe nekuyiwona senzele izinto angakwazi ukuthi kusasa agcine esicindezela amasondela kushembe. Mina bangifundisanga lokho abantu abadala. Abantu abadala mina bangifundisa ukuthi ibona phambili ushembe besalandela.
Ngisho ukuthini uma ngisho kanjalo? Uma ngiya kushembe ngiqala ekhaya ngibike, uma ngonikela kwaShembe ngiqala ekhaya ngibike, uma kuukuthi ngizohamba ngemhlanganweni kaShembe ufuna ngiqala ekhaya ngibikele bona bese ngihamba ngemhlanganweni. Angikwazi ukuvele ngidwebe ngemhlanganweni bese ngiyabuya sengize ekhaya. Abantu abaningi izinto baziphambanisa lapho. Yikhaya phambili, umsamo phambili, inkolo kamuva iyona elandelayo. Hayi ngogeqa amagula ngoba ngemuka. Asuthathe lo mfanekiso oqoshiwe sudlulisele phambili kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke njalo subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga. Sengathi